Yabona abafana bami ngiyanitshena kunokuthi kube ngcono kuzoba wesi bafana bami. Angifuni ukunikhohlisa bafana bami. Yabona kulonyaka impela ngizokwenza impilo yeni ibe miserable and too short to go to the bank. Ngifuna ukuthi mawazi ukuthi uzodlala nami. Ureporte into engapheli kucoach wakho. Ureporte ama sick leave, ureporte ama family responsibility, ureporte ama mentality leave yonke into ongasuyicabanga. Ngoba uyazi ukuthi uzobhekana nenkinga. Ngifuna ucoach mayekubeka ku starting line up ukhale mina. Abadlali abaningi yazi ukuthi makuyodlala igame bafisa ukuba segameni. Kodwa mina ngifuna uma uzobhekana nami mayekset uvele usho ude wazi wangizonda ucoach. Straight. Because ngithi bafana bami kosindo wafaka bona abalekeza la kuyakusiza ukugula kancane anti vele uzofufa sathi kwanda kwekhala nti ugula komfoti kuyangithembisa umfazi wesibili ngiyanthola uqala kusinto into abusegcina into engizisa isigebengu ranto mina phaza necessary impossible vertical horizontal parallel level 360 kuyasuma ukukhipha amba bafana umdlala ama WhatsApp udlala ama email ze kind ze regards ze YouTube ze Twitter ze Instagram upholile bafana nogcina ukususa abafana mangifuna ukunikhohlisa nizoba ngikususa ngoba ngigcina ukususa ugoalkeeper ngizolanda neteam ngezandla ngeke nilunge bafana bami high press the whole 90 minutes no cooling breaks right Christian Kira out kanjani Jovic